Ubahlaliseli bhojoza abafundi esikoleni umfundi okuthiwa uyisiqhwaga uhlukumeza abanye emagcekeni esikole balinganisela ku9 abafundi okuthiwa noma-ke sebebika amacala ngengcindezi ababhekene nayo e-Dr Joseph Shabalala Secondary School eMnambithi. Umfundi owenza ugrade 10 kuvela ukuthi udaba lwakhe luyafukanyelwa esikoleni njengoba abazali bethe belibike kaningi kodwa-ke kalisukunyelwa. Omunye wabazali onengane ehlukumezekile kulesi sikole uthe ukubahlukumeza kakhulu ukuthi uthishanhloko ubatshela-ke kwezikabhoqo ukuthi akalithethe icala lokulwa kwabafundi. Lo mzali uthi-ke noma ukuhlukumeza kwezingane kubeka impilo yazo engcupheni. Esikoleni kasibikela lutho ngenkinga eyenzeka khona uma sesiya-ke kuthishanhloko ngoba-ke izingane ziyaxoxa emakhaya. Asibalekelele uthi-ke akalithethi yena icala elifana naleli, ubiza kamaphoyisa. Kunezingane ezilimalayo esikoleni sizoke sesitshela ukuthi ingane iphuthunyiswe emtholampilo kodwa-ke isikole singamazisanga umzali. Eyakithi nje ilimalile sangayatshela lutho kusho uNkosana Zulu. Omunye wabazali-ke uthe ingane yakhe ibihlala-ke icela imali nsuku zonke uma-ke iya esikoleni okuthe uma-ke esephenya wathola ukuthi le mali iphucwa-ke ilo mfundi oyisiqhwaga. Ingane-ke iyahlukumezeka kunobufakazi obuphathekayo. Ziningi izingane eziphucwa-ke noma-ke imali yazo yilo mntwana ezishaya-ke zingaphindiseli. Konke lokho-ke akulungi noma-ke akulungiswa esikoleni, kusho-ke umzali. Uthi-ke sebezwile ukuthi-ke uma kuyisikhathi sekhefu esikoleni kunendawo-ke ifloor okungahanjwa-ke kuyona ngoba kusuke kuhleli lo mfundi. Uveze ukuthi-ke sebezamile ukuxoxisana nesigungu sabazali. Isigungu sabazali sibikelele naso kusazanywa-ke ukuhlela imihlangano ukuze babizwe kabazali bengane-ke ehlukumezayo. Esho-ke iphephandaba Ilanga belithunyelele kenye-ke amavidiyo yalo mfundi osolwayo eshaya-ke omunye wabafundi kuthiwa-ke ngesonto eledlule zonke-ke izingane ezihlukumezekile zakhe kombimbi zahlasela lo mfundi osola ngokuhlukumeza zamshaya. Ilungu-ke lesigungu sesikole umnumzane Lendo Kuhle Kubheka lithe-ke sebelwendlalile udaba kuthishanhloko. Abazali-ke sebekhalile samtshela uthishanhloko ukuthi-ke mayisukunyelwe-ke le ndaba ngoba-ke izokhipha isidumbu esikoleni. Akusibonanga abazali kuphela abakhalayo, bakhona-ke nothisha abasitshela ukuthi nabo kabasaphephile. Kusahlela kumhlangano wabazali ukuze-ke kuxoxe kuphunyuke nesixazululo.